Sure bafowethu ngicela ngiqaphele ngivelelwe inkinga. Ngithole umnyusisi la eSeaPoint bengimzise eTown from eSeaPoint uyabo. Lo sisi lona athi kumina mase sifikile from eSeaPoint size eTown trip yakhe ibi 100 rand. Ibi 158 cash yabo. Mase sifikile ku destination yakhe ethi akanayo imali akayiphesi imali ngezandla yabo. Ethi kumina ucela mina ngikhuphuke naye la ahlala khona la ngimdrop khona apartment yakhe uthi ngikhuphuke naye ngaphezulu. Ngithi ngeke ngikwazi ukuthi ngikhuphuke nawe, angincenge ngithi ngeke ngikwazi ukuthi ngikhuphuke nawe. Ethina ngeke akwazi ukuthi akhuphuke bese yaphinda ayehla azise imali kumina. Ethi mina mangikhuphuke naye hambe ngifike ngithatha imali. Ngithi hayi ngeke kwenzeke lokho yabo. Ngithi cela le security lapho uyikhuphuke nawe uthathe leyo mali lo sisi loyo uyabo. So into egcina iyenzeka ukuthi besigcina ngathi siyaxabana yabo. So makuxabana waze waba nolaka kwafika kuthini nethi ngincedile mina ngokuthi ngokwala ukuthi ngikhuphuke naye yabo. Ethi ubefuna ukungigcona yabo, ubefuna ukungibeka amacala. Ngithi hayibo ufika ungibeka amacala awungazi nokungazi ngikwenzeni ngikoneleni yini engaka ngikwenze yona othi uzofuna ukungibeka amacala uyabo. Ethi hawu nenhlanhla mfana usindile. Ngithi ngisinde ngani yabo. Ethi hayi ngicishe ngafela into engayazi uyabo. Ngicela ngiqaphele bafowethu bakhohlakele abantu abakhona. Bakhohlakele abantu besifazane laba bakhona esibalayishayo kule mboni le. Niqaphele bafowethu. Lo sisi lo ngendlela ayosecacisa ngaye senolaka it seems like kukhulu ubekade efuna ngenza khona. Ngoba ngicine ngikhalele le mali ngayishiya lapho ngathi akunenkinga makasale nayo leyo mali yabo. Because ngeke ngimoshele impilo yami, ngimoshele lo suku. Because ngicela nale security security mayikhuphuke ethatha nayo le security nayo wathi uyasaba ngakakwazi ukukhuphuka naloyo sisi. Angazi ukuthi ngisiso njani. So niqaphele bafowethu ngusisi womZulu ogundile ikhanda muhle yena mawumbhekile kodwa ikhanda ligundiwe unochiskopo. Ngusisi omdala msho lapho koma 40 to 50 years kanjalo. Ngiqaphele bafowethu. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangibhoda uqoqa story sakhe sokuthi kwendakaleni guys. Yabona South Africa being an Uber driver or Bolt driver is really not safe for wena because ehlezi ona kwende kade game ehlezi avelelwa game inkinga njena babamba inkunzi bayababulala nayalo nje kune story lesithanda kusa Uber driver lebambulele guys bamhijacka and kulabo bantu labo leto tigebengu leto kunentombatane emkhathini kwabo. So guys abekho safe nanguthi abantu ababe aware mpo driver babe aware of sesiwemzulu thunempandla enhloko uthani mqapheleni njengoba simvila sicoca story sakhe uthi guys anibeni careful la ngaphandle because akunebantu la ngathi mhlambe ngizibani mademon obani satanism, people who are always hungry for blood. Qabanga akasayitholanga ngisho nemali yakhe lo bhuti so uhambe angayitholanga ngisho nemali yakhe kusho ukuthi umgibelise mahala kahle kulosisi. But anyway sibonga impilo. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.